Ya bafethu, siyanibingelela futhi. Ngifisa umuntu othi usafarisha from chronic disease. Umuntu othi unento ephila ngaphakathi kuyena, umuntu onesilwane, umuntu onento ehamba ngaphakathi kuyena, onama-moving objects, umuntu onamadliso and amadliso anenkani, amadliso asethathe iminyaka, amadliso agolozayo ukuphuma. Ngikhuluma ngomuntu mina othi angenabo abantwana, angikwazi ukumethisa. Ngikhuluma ngomuntu mina othi angikwazi ukumitha, noma ngihlangana nendoda angikwazi ukumitha, ngifuna abantwana. Mhlambe bowukade ujova, umjovo uyagoloza ukuphuma noma awukaphumi egazini. Iyona mbiza yakho le, iyona herbal drink yakho le ezokusebenzela ikusiza same time. Ngikhuluma ngomuntu mina osafarisha from chronic diseases, umuntu osafarisha from izifo ezinenkani. Kungaba izifo ezisegazini, kungaba i-T_B, kungaba i-BP, all infirmities, all kind of ama-diseases. Ngikhuluma ngalowo muntu mina manje. Umuntu othi mina sengizame konke ukuzelapha kodwa hayi khona angisizakali. Umuntu onomeqo, umuntu onento emhamba ngaphakathi kuyena, emidlayo ngaphakathi, emidlayo embulalayo. Umuntu onezinto ey'hamba emzimbeni ezimgulisayo, useze uyancipha uyonda emzimbeni. Umuntu onesikhumba esimbi, ushawe ngezinto, ushawe ngezichithi, ushawe ngani, isikhumba sakhe siyabola ngazuthi ese-crocodile. Umuntu obolayo, obola nesingezansi, umuntu ophuma amanzi anukayo, ophuma i-discharge la ngaphansi la ngaphakathi kuyena. Umuntu osehlupheke kakhulu impela, ethi yena ungena uyaphuma uhlushwa izipho kodwa hayi khona izifo ziyagoloza azilapheki. Iyona mbiza le engiza nayo, engininikeza yona. Umuntu engingafuni ukuthi mina asebenzise le mbiza, umuntu owumntwana nomuntu okwi-dialysis. Ibona kuphela abantu abangafanele ukuthi bayisebenzise le mbiza, but the rest iyona mbiza ephethe ukuphila kwakho le. Kunabantu abaningi abakhulumayo bebonga, athi omunye yena kade ubhuti wakhe emthengele le mbiza ubekade seleli phansi. Amadokotela bamdiagnosa ukuthi yena une-cancer. I-cancer yakhe ihleli kuma-intestine, ezinsweni zakhe. Kodwa le mbiza wayiphuza, manje uyakwazi ukuzihambela kodwa akakayiqedi. Ngoba vele le mbiza ungayibuka nje, vele into ebalulekile yinto esuke isebenza. Into ebalulekile yinto esuke iphakathi inamandla, ezonqoba nezobulala yonke lento wena ekugulisayo. Umuntu angathenga u-5 litha kodwa ungamenzi lutho. Kodwa wena le engikunikeza yona, ngiyakutshela ukuthi uzikala ngezivalo, futhi nakhona uma uyikala ngezivalo awuyiphuzi njalo, ngoba nawe uzobona ukuthi uma ungayiphuza njalo kusho ukuthi sekuwukuhamba kwakho. Iyona mbiza le ezokwazi ukuthi kuphelise. Abanye baphuza le mbiza, umuntu ahlanze amaseleseli, omunye aphuze le mbiza ahlanze izilwane ezibone ngamehlo, abanye ukufa kuphume same time, kuphume akubone ngamehlo. Le mbiza imbiza impela ezokwelapha, imbiza impela ezozifunela isifo egazini, imbiza impela ezozifunela isifo emzimbeni noma ngabe uhlobo luni lesifo esinenkani kanjani. Imbiza ezohamba iziguduzele, izifunela isifo, isithole, isikhiphe. Ingakho uma usuyisebenzisile wena izo-reacta ngey'ndlela ezingafani kunina, ngoba abantu banezinkinga ezisuke zingafani.
kodwa iyona mbiza le evunywe nenconywa abantu bonke, esibasizile abantu abaningi kakhulu, esingeke size sibabale abantu bazikhulumela bona. Abanye kade benezikhumba engathi bashile, basebenzisa le mbiza umuntu engakayiqedi akubone ukuphila kwakhe. Imbiza le esixoshayo isifo noma sinenkani kanjani emzimbeni, isixosha isifo noma sinenkani kanjani kuwe. Wena othi awusakwazi impela ukuthi uphefome kahle, into yakhe iyavuka iyawa, wena kungenzeka unamalumbu ngaphakathi akuwe owafakwa wona noma wawacosha somewhere. Le mbiza izoklina, izokhipha zonke lezo zinto ezikungcola ngaphakathi kuwe. Le mbiza izokusiza ukuthi wena ukwazi ukubamba, le mbiza izokusiza ukuthi wena ukwazi ukuphila ubuyele emzimbeni wakho. Le mbiza izokwazi ukuthi wena ikunikeze amandla lawa osuke wena uwadinga. Iyona mbiza le esibheja ngayo. Ezinye zezimbiza ayikho iproduct yethu esizokutshena ukuthi iyenza ukuthi ebesingakwenzi. Sikhona eThekwini kuSmith Street, sizomuva kodwa manje sikhona eSiphingo, futhi siya deliver around. Uma useDurban siyakudilivela, uma ukude useSwazini, useGoli, useLimpopo, siyakwazi ukuthi sikuposele ifike la ukhona. Noma ngabe u-outside the country, siyakwazi ukuthi sikuposele ifike la ikhona. Uyakwazi ukuthi uWhatsApp sikunikeze yonke imininingwane nawo wonke ama-product amanye akhona la ekhaya, ukwazi nawe ukuthi uphile ubuyele esimeni. Siyabonga. Idliso ngiphalaze amaqanda nenyama, but kulungiyaka ngikaze ngidle inyama kusukela nobomvu phakathi epipini, since vele ngumuntu ongathi unelumbonyana noma kuyileli edliso kakhulukazi. Idliso-ke ilibambe cathi ngoba mhlawumbe selinesikhathi lihleli mhlawumbe ngango-3 years, ilibambe lihluthule ngathi lihluthule la linamathele khona, ngoba mangidla sengiyezwa libuhlungu futhi seliyaxeka. Okusho ukuthi uma ngiphinde ngiphinda ikhona ezophinda ikwenze futhi, kodwa mhlawumbe iyothi yophela imbiza mhlawumbe lobe selingasekho. Hayi, mase uyiphinde okwesibili mkhulu ukhululeka, yabo nje uselihlothulile nje. Mhlawumbe uzomgudula ngempela konke yonke ibambekile, kunzima ngisho manje. Ngiyazuma engawona kuzobe kuli, ngiyabona impela ukuthi ngeza ukona isifo ngasithola nayo. Sesami vele sikhukhumale. Ayangiphatheke induku kanje hayi. Nami kumele ngifune ingane. Ngiyayiphuza-ke umusho njalo njengamanje. Hey. Ngathi sibeletheni ngathi ngiyasikwa nje ngathi ngizobeleza ingane ngendlela kuyiyona ayikube nkunkulu. Kodwa ngizobona ukuthi iqhubekana. Ngizobona ukuthi iqhubekana. Understand kubuhlungu ukuthi ngize kwesinye isikhathi ngathi ngiyabona ukhamba ngathi ufuna ukuphuma umchamo, awufuni ukuphuma umchamo kubuhlungu, sesijame kawu-2 kodwa kubuhlungu bangichama, kubuhlungu kakhulu, nomchamo khona uyashisa ngelinye indlela. Baba manje kubuhlungu iqolo ngathi ngiyazikwa straight, nalesi thesi engasizela kubuhlungu nje. Aho nje ngiyazimali ngisho ukuthi ngikulalele, hayi kubuhlungu.